nangempela umoya wethu wathula. Waphenduka wabuza kubo wathi, yini kuba nibe novalo? Kwenziweni kuba ningabi nokukholwa na? Akekho wamphendula, kodwa izinhliziyo zabo nezingqondo zabo bamangala bebuzana bethi, kanti ngempela uhlobo luni lomuntu esihamba naye uJesu, okwazi ukukhuluma nomoya uthule na? Amen. Lethi baba nokusaba okukhulu bebona isenzo esenziwa uJesu phakathi kwabo. Unentwana encane sengiyama semaphethelweni engifisa ukuba sibambe kulesi sikhathi sibhekene nesivunguvungu. Okokuqala, into efuna sipick up empilweni zethu, nxa abafundi uJesu banikezile idirection, ngoba yonke into yenzayo lalela umoya, lalela uJesu ukuthi usaphi. Amen. Kodwa khona isenzo esihle esisibukayo esenziwa abafundi nxa bengena emkhunjini, uJesu akayingenelanga, bamema bamcela ukuthi Nkosi, uma sidakhana lo hambo sicela ukuba sihambe nawe. Malibonke igama leNkosi. Nanti iphuzu lokuqala, mina nawe kulesi sivunguvungu esibhekene naso, asibheke ukuthi uJesu khona phakathi kwethu. Abazange bamshiye noma ngabe uyaphi, mmele uJesu nakulesi sikhathi uhambe kanye naye. Amen. Okwesibili, siyayibona imistake yabo enye engifisa ukuba siyipick up. Emva kokuba sebezame ngazo zonke indlela zabo, bakhumbula ukuthi kunomhlengi wabo ogama linguJesu. Athi kuye, awukhathaleli ngani sikupha na, ngoba babazi ukuthi bakuye engqondweni zabo ukuthi nxa benoJesu abanadumba. Bathandekayo, mina sikhumbule nathi lento, kuyenzeka ukuthi emva kokuba sesenze konke ngengqondo zethu, and then we remember ukuthi ukhona uJesu ophilisayo. Siyakhumbula ukuthi ukhona uJesu ophilisayo. Okuhleke abancane masebemvusile, akazange kuzinto eziningi. Wakhuluma nesiphepho, wakhuluma nomoya owawusula amandla, ufuna ukugumbuka isisikhepe impilo zakhe. Ngaso sikhathi umoya wathula tu. Bazalwane, mina nawe nezwe lakithi nakule valisi sibhekene nesiphepho. Besinambizela uJesu esihamba naye. Angikhuluma uJesu ahamba ubumshiye ekhaya noma umshiye kwenye indawo, kodwa ngikhuluma noJesu athi mhlabelele ngilala naye ngivuka naye. Athi mhlabelele ngelinye ilanga mawungekho uJesu, ngicela ukuba empilweni yami ngibe kanye nawe. Sibhekene nomoya, omunye umoya kunesivunguvungu esiwela phakathi kwempilo yakho, kunesivunguvungu esisekhaya, kunesivunguvungu esila usebenza khona, kunesivunguvungu ziningi ivunguvungu. Kodwa namhlanje kunesivunguvungu esibhekene nezwe lakithi, lapho sibona khona abafowethu nodadewethu impilo zabo zihaqwe amandla kaSathane. Asimemeze uJesu, uzothula lomoya, uzonqamuka lomoya. Malibonke igama uthi uJesu, yini mbambe novalo,
ninokukholwa okuncane. Bathandekayo, uNkulunkulu namhlanje uthi no matter kwenzekalayo, we mustn't panic. Asinalo uvalo, kodwa nguye edinga simnisi athi uhlabelele. Igama likaJesu linamandla, liyaphila, liyinqaba. Njengoba abafundi bamemeza bebhekene nempi yokufa, ondlebe zakhe zingavaliwe, osandla sakhe singafinyeziwe ubasindise, wezwa. Asingathathi isikhathi eside, asingayicabangi ezinye indlela, asisi kuJesu. Uthi Jesu kubo yini nibe novalo, nibe nokholo okuncane. Asimethembe bazalwane inkosi Jesu ngakulesi sikhathi. Methembe nawe ekhaya, ulomoya obhekene nawe methembe. Ekugcineni abafundi bakaJesu sebehambela isikhathi eside, kodwa bazalwane khona indawo eqhamukayo. Ayibuza baye athi uhlobo luni. Kuyinkinga bazalwane ukuhamba nabantu bengamqondi umuntu uhlobo. Ingoba laba bafundi ngelina babambeka njengenkosi ezophatha isizwe sakwa-Israyeli. Babambeke njengozelwe nedwa ozosenzela ukubuyisana noNkulunkulu.